neMexico. Bathi abafika abasupport nakancane. Bathi bafuna sishawe into ongawazi uyibone. Siyashintsha ekutheni nabahambe. Onganamaphepha eSouth Africa sithi. Ozela enza ubugebengu sithi. Abadayisa izidakamizwa sithi. Abathatha iy'ntolo la sithini. Akithi wonke umuntu unekhaya la azalwa khona. Lento yokuhamba belala ko-Home Affairs belala emapaki bethi ingoba siyabahlukumeza umuntu ubanjwe yini ukugoduka ekhaya. Sekhuluma kakhulu kanti angakazithula ukuthi ngubani sanibonani. Igama uJacinta uZinhle uMango bese wakaZuma uNcubakala uMsholozi uMatomela uLugatshu. Ngilana namhlanje ngoba kuthiwa sizodimanda ongokwethu okuyisevisi. Uthe umasipala weTheku awusinike ofanele thina. Manje izathu sokuthi bengasinike ofanele thina ngoba busy banika abantu ekufanele ngaba babanike. Lamabhilidi ehlela abantu lapha esingabazi ubani wala eSouth Africa awufanele ngabuhleli lapha yana ngoba ithini. Uyazi isimanga ukuthi lezi iy'tolo lezi ey'la. Lezi iy'tolo ey'la sathi siyobuza umasipala ukuthi ubanika kanjani abantu bokufika iy'tolo. Banawo yini amaphepha okuyiwona wona. Wathi umasipala awuku-check-i bona lokho. Phekwa lokho bathi kuba khona umuntu oyedwa oba ne-permit bese enikeza laba abanye. So inqwaba yale y'tolo ey'la kufanele ngaba zikho ngisho na 342 wey'tolo. Phekwa lokho lezi y'tolo angithi connect into ekuthiwa ila-environmental compliance ila ucomplya khona nezinto zokuqoqa udoti kanjalo kanjalo. Manje isitolo masingabhalisiwe ngokusemthethweni abakwazi ngisho ukuzolanda udoti ngendlela efanele. Mabengawulandi udoti ngendlela efanele laba bayawuthatha udoti bawujikijele ngaphandle. The time bewujikijela ngaphandle ungena kephi ungena la ngaphansi kuma-drain. Lama drain efanele ngapho ahambe amanzi. Ngenkathi kunetha amanzi ehambe uthatha wonke lo doti udoti usugcwele emapayipini bese kuba khona lento ekuthiwa iy'khukhula. So silala nje iy'khukhula y'dala leza y'tolo. Kanti yini efanele siyenze kumasipala ukuthi uhulumeni usilalele ukuthi masithi umthetho ukhona uyanivumela ukuthi nibaxoshe. Yini enzima ngokuthi nithathe umthetho lo eninawo niwusebenzise. Kanti ubani okufanele ahlupheke thina? Ngifuna ukutshela nayi into yokugcina engizonitshela yona. Sibonga kakhulu i-MK ngokuthi lisukele lo daba lokuthi sithole imfundo zethu. Siyabonga kakhulu. Ngizonitshela izinto ezimbili ke bese ngiyahamba. Eyokuqala ngqa. Eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasile. Ngizoyibamba lapho nje. Ningayenzi into engasile ngomhla 4 November. Yakhala manje. Asikhona ngephutha. Sila ngenxa yamaphutha. Asawafuni ngamaphutha manje. Ongokwethu kuzobuyela kuthina ongafuni futhi ukusinika lokho. Noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukuthi isitokfela sakaZuma anginendaba. Okusalayo uma ama-South Africans ayi-MK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo-repatriate-wa ayele. Makuyisitokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Angeke phela size sitshele
sibheke thina njalo bakufanele senze into kube kufanele kube khona esinetheza kubona. Yingakho kuhlela iminyaka emingaka singayithola izinto esizifunayo ngoba mawufuna into kufanele uncetheze uyikhansela. Uncetheza la uyikhansela. Ikhansela kufanele uncetheze kuwena wena votayo. Akho khansela sonicethezela la. Ngiyangizwa? Ikhansela ifuna ukunethezela alihambe labahambayo. Ikhansela elisulo elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo umhlathethe. Niphinde ningilale lokugcina-ke. Ngithi mina bakhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke nayonke leminyaka nawe zonke ley'khathi. Bebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Yangizwa? Nithathe nenze ngisho ibhrayi ngaleyo grosa. Bebeninika isikipha nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base ngimopha. Yezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thatha igrosa. Ngiyangizwa? Thatha igrosa. Kodwa ngomhla ka-4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota wena wedwa ozobe ukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi uvotele bani yasho. Masuvota uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela sakuncethezela kulo nyaka nyangizwa. Akho ngisho uhulumeni esongathezela kulo nyaka nyasho. Ngoba nibangaka nje nintshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asakwenzi. Sengivala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June nyangizwa. Ngithe ubani? Ngizwe kahle ngithi. Ngifuna ngenze into eyodwa nje ngomhla 30 June noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona yedwa engicela ukuthi aye esitolo ayolutha niyezwa. Akhona yedwa umuntu ofika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa hawu Nkosi yami i-alarm zenkosi ishayiwe Jesu. Oh shame, ama South Africa ama vigilante. Uzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe. Lento siyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba senze. Siyenza ngoba unezingane and uma izingane iqhubeka ziphile ezweni la kukhona abantu esingabazi, umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli, leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Lama drugs abayifida ingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga kungase kube yakhe ingane. So ngithi kunina ngomhla ka-30 asintshontshe asiluthi. Into esiyenza ngomhla ka-30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni alizwa abenze njani. Ngomhla ka-30 sithini? Ngizohamba mase seninginika umfutho wokugcina. Sengizohamba. Mhla ka-30 sithini? Ngishabune ingane ezo7 sithini? Ngishabune isitolo sakhe uRijani la khona sithini? Ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika amaphepha awantshontsha lapha ka-Home Affairs naley'gebengu zakhona sithini? Sithi lelizwe elethu. South Africa eyethu. Amandla. Ngiyabonga. Jono!
Siyabonga kakhulu mama Zuma Mangobese Jacinta iqhawe leAfrika elizosilungisela ilizwe lethu so tetela nje upholo baseThekwini mhlambe angidlulisa lo myalezo ukuthi uzosamukela la i-memorandum ukhona manje ngokuthi umkhonto uyawuxwaya usaba ukuthi akakwazi ukungena kwi-stage la somkhonto ukuze ayithole i-memorandum ulungile la isayinela khona uzoyisayinela ayithole uzoba nje ngale asayineka ayithole i-memorandum cha umkhonto uyagwaza phela kwaza kodwa kwaza Chilichana mkoto chilichana Chilichana mkoto chilichana Chilichana mkoto chilichana Kupulu waseThekwini akulona kithi
Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Umkhonto wesizwe MK bene-self-delivery service delivery march namhla laphana eThekwini, and bekuna-Jacinta Ngobese delivering a speech. We know ukuthi uJacinta ungumholi we-March and Masha, and namhla bekahlanganyele nebantu be-MK deliver speech khuluma ngendzaba yebantu bokuqhamuka, abantu bokufika eSouth Africa, labala South Africa ngalokungekho emthethweni. Uyachubeka nokuthi abahambe. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.